sigcine sithi ugogo umama wakho wayisebenza emajardini so wena unewele elenda isachaza ukuthi ukwenda ukusho ukuthini iwele alishoni liyenda so manje ke umama usebenza emajardini nibabili kuphela noma khona umuntu no bakhona amawele angaphambili angaphambi kwethu amanye amadala kunathi thina silama amawele amanye amawele lamawele uNokzola no Thamsanqa uma ngizwa sengichazelwa ukuthi ene hawu yindaba kuthiwe iwele likadadewethu uThamsanqa mayesho ugogo lo makhulu uthi ene ngeke kwazi ukuthi ene iwele libe kwafanele libe uZolani ngoba lo uNokzola kodwa ngokuthi uma uyiwele naye iwele lakhe lesilisa igama lalo kwakuZolani manje umama ethola ama-twins oqala athi uNokzola noThamsanqa kufanele kube uNokzola noZolani yebo okay nabo futhi kanjalo Benda lenda lelinye liselincane shuthi ekwendeni kwalo kuthiwe ene iwele mangabe thina iwele lamlenda labekwa eRed Hill labekwa eRed Hill kwase kuyiwa nenhlabathi leyo nhlabathi leyo yayogqitshwa esangweni ngaphandle ekhaya okay nelewele likadadewethu nalo kuthiwa labekwa khona kwabuya nenhlabathi emathuneni izogqitshwa la egatini ngaphandle kube yilapho kuthiwa fanele ukuthi mase sigezwa noma sihlupha siyogezwa khona sigezwe lapho ngaphandle elibe kwambi umgodi ufakwe lo nhlabathi emathuneni ngoba kahle iwele aliko ngcwatshwa la ngcwatshwa khona bonke abantu kahle libekwa ngaphandle emva kwendlu okay ngisho noma kula eThekwini endaweni zamalokhuzana ngamasipala nakhona kwenziwa kanjalo inkinga ke ngoba la eThekwini kusetshenzwa ngenhlabathi nje kufike nhambe lobekwa kubuye nenhlabathi bese kuyombelwa ligqitshwe lapha ngale kwesango nelam nje inhlabathi ikhona lapha yana ekhaya kaKay okay lokho kusiza ngani mhlawumbe kusho ukuthi umoya lo umuntu lo nisike nichaza ukuthi ula ngiyachaza ukuthi nebabuya nalo bazolingcwaba la lapha nabashiye umzimba kodwa lona babuya nalo bazolibeka la kube lapha elizohlala khona wena mawusugula nofanele ugezwe bese uyobekwa khona lapha ugezwe ngaleyo nto ogezwa ngale ngabe impepho yamawele ugezwe khona lapha Kezwa la siyabonga ke ukuthola nje lolwazi sesitholile and ke ngingakhululimi okunye uma wakaMadulu lesibongo esasekhaya koma la kwaLidonga esasekhaya kubo kaMama mina ukuzalo kwami ngazale ngendlela nami engayazi uma chazwa mina amehlama avulekela ubaba uJali ubaba uJali ngiyakhumbula ngiyingane sihamba sePotchefstroom siyahamba nomama saphinde sabuya futhi sonke uthe ngelilanga uma kube yisebenzela ke emakhishini uthe ngelilanga ngangihamba naye ubaba uJali siya kube ePotchefstroom khumbule ngithengela amapetshisi amakhulu estation madoda ngoba kade kwaqala ukudayiswa lapha estation la kwaMasha estation la kaMasha inkosi siyogibela isitimela esiyakhona ePotchefstroom samba soba u2 mangifika lapha ePotchefstroom afika ngishiye khona angishiye lapha ekhaya kubo hayi ngihlaleke kubo kushuthi nahambeke kanti mase ngizwa uhamba njakezi la eThekwini nawe uyiphathele ukhuzu bakhe ngelinye ilanga kuthiwa wayibizwa ngocija impi ubaba kuthiwa ene hawu yazi ucija impi uyahlupha
uthatha ingane eThekwini uzoyibeka la uyishiya kanjalo akazi ukuthi uyishiya nje ucabanga ukuthi ucijipha ingane yakhe izodlala ngiyabakhumbula lawo magama ngiyingane yebo kodwa futhi ngangana kubuya manje sengimdala uthi ucijiphi uhambile usebafazini bakhe usho yentombini ebhukule ehlale entombini le ekhaya kaMashu kwaziwa ukuthi ene uhle nami ekhaya kanti yena ufike washiya mina ekhaya kubo wayihambela noyele abafazini bakhe entombini lapho ucijiphi umthetho wakhe ushiya ingane akalethi ngisho ucabanga ukuthi ingane idlana ngangiyiqanda ke futhi nakubo uthandeka ngangiyiqanda ubalo manje ubaba uJali Ujali manje ungena kanjani ke manje ngala koJiyani hayi akangeni kaJiyani uJali ubaba ubaba wami okay ubaba wami uJali nama ngazi kodwa phela kodwa ke amehla amavuleke kuyena ubaba uJali ngoba ngihamba naye sobabili siye ekhaya kubo lapha afika ngishiya khona uJiyani isithakazelo sangala kaMaduna kaBubevu kaLidonga okay la ekhaya ezami ingubo zayiphekwa lapha ngomqomo namanje ngiyibuza ukuthi nganginani zaziphekwa zayifakwa emqomeni yabomagalane lawa aparafina dani zayifakwa lapho kufakwa amanzi kufakwa insipho zifakwe lapha igalane libekwe lapha emlilweni zibile noma kwakufakwa amanzi ashisayo kodwa kwakuyinto kanjalo ngangineyintwala ngimncane angazi kwakwenzakalani namanje ngisayibuza intwala madoda eThekwini eThekwini le ePotchefstroom zayiphekwe zami ingubo wena kuphela mina ngedwa qwaba zayiphekwe zami ingubo hawo ngiyibuza usikwenzakalani ebuncaneni bami hayi futhi ngangiclean ngangezwe ngangiyiqanda nje ngangiyiqanda ngangiyiqanda lapha yana yo ngangaconsi phansi ziphekwe lezi impahla lezi ziphekwe zami ingubo ziphekwa ngoba zazineyintwala hawu ngigezwa njalo ngishintsha kodwa lezi intwala kuhambe kwahamba ngayithola manje sengimdala lezi intwala kithi basathe ngithola intwala zibuye ke seziyabuya ke manje imnyama ke manje la ngihlale ngithola intwala la emnyama kithi intwala yani kwankasi bengihleli nabantu ngizozwa la kulungu ngiyithatha intwala ngibuka abantu ngijikjele phansi hayi ingane zami engizalayo zineyintwala hayi bo nazi intwala einganeni hayi ngixakeke ukuthi kwenzakalani ngalezi intwala ngikhohle ukuthi hambe nami nganginazo kungaka nje kube nezintwala zikhule zinezintwala khona ke lo mfana wami wadlulayo ke oyeneminyaka u12 washayiswa imoto ihesi lapha eMoshi ihesi ithwele umzimba yayiyolanda isiduku kusho ukuthi kahle umfana wami wahamba wavakashela bakwakhe la eBhambani sengiyaba ngiyafonela kuthiwa iphi ingane ngisimina ngiyazi ingane lapha kwathiwa ukuthi ilahle imali yasiyabaleka yezala ngathi na ayikho ngalo ngifonela ngathi ngisuke ngabe ngivala ucingo lami ngathi angisafuni ukuyizwa leyo